Nazaretha kaNgcwele enkosini. Ngibonge kuNkulunkulu baleli bandla usithwala sisuka emndilini wase esibonisweni sasafika la emzini wasabelani siphephile. Uhambo lwethu ngithemba ukuthi beneyibusiso futhi. Ngithi ngiyabonga ngiyashesha ukudlulisa. Ngiyacela-ke nani ukwazi ukusheshe kudlulisa. Amen. Mangabe njengoba silapha asizele ngokubi. Mangabe khona abala izwini esibanyathela amakona siyacela basithethelele. Mina-ke Nazaretha ala eMozambique ngiyaniranza. Nje kunina bagcotshwa lelizwe wona ithandi izinto ngathi kuseyithanda anokwenza izinto kusenesikhathi. Amen. Sihambile izolo saya lapha besiye khona. Hayi sabe kahle. Ukuthi umsebenzi besiyowenza lapha ukuyobusisa leyandlu lelapha ya ubuka ngathi into eniyaziyo niza zonke izinsuku. Besiyobusisa leyandlu leya enamakhosi alelizwe alwela lelizwe. Manje konke lokho bese siqedile ningaboni ube nesifithiphithi lapha bengasenzo isifithiphithi laba abantu basebenza ngesikhathi. Amen. Kalutho nomhlaba. Okusho ukuthi-ke uzokushaya wena. Okusho ukuthi-ke thina sihlulwe isikhathi. Njengoba sihlulwe isikhathi besingayile kubaxoshisa emsebenzini bebekhala ukuthi isikhathi esidlulile bazoxoshwa emsebenzini. Manje kodwa bekumnandi. Amen. Nabo futhi babonile ukuthi kumnandi kodwa manje isikhathi nokuxoshwa ingane zabo zizolapha. Asizithi ukuxoshisa abantu emsebenzini
endlini solo sopha abantu ibusiso. Ngiyacela-ke kuneyinsizwa ehamba nazo la zinolaka ekufuna lutho olusondela ngapha kumina. Kodwa phela ney'nyosi mawufaka isandla la esivikini la kungakhona khona unomtsheke uphuma utatatheke uyibona indlela ukuthi udlula ngisho kini. Manje bona kodwa bona abasenzelanga ubi luyikho iqiniso mama manga. Ukuthi thina abantu baseKZN ngisho njalo isikhathi akuyona esiyigcinayo. Kufanele sifundise ukugcina isikhathi. Ngesikhathi esizobuya ngaso la sizobuya. Kodwa ngesikhathi esizobuya ngaso ngiyocela ukuthi zonke izinto enifisa ukuthi zenzeke nizenze before time. Singathi sifike la nibe niqala phansi nitatazela. Futhi ngiyacela ukuthi nibe munye nibambisane. Ngicela la madoda engihamba nawo kodwa amadoda anolaka kabi la engihamba nawo hayi utanolaka la phela mawabona into engayiboni nje kahle asho ukubamba umuntu. Manje ngiyacela-ke balehlise ulaka hayi ngoba bamagwala kodwa ngoba sihambile asifike kuhle asishiye kuhle. Amen. Ngicela-ke mfundisi usefike umfundisi. Amen. Okay. Angifundele incwadi uFilipi 2 verse 3. Yeah,
ingenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. kepha ngokuthobeka nishaye ngathi abanye bakhulu kunani. Noma lo muntu ebeyenza le nto ungaphamisa ulaka, ningalwi naye, kepha nina ngoba senakhethwa mthetheleleni. Hayi ngoba enkulu kunayo, kodwa nishaye ngathi mkhulu kunayo. Thina nje asagqokani ngomhlobo sesanqoba yonke into le emhlabeni. Sesiyingelela nje makuthanda thina esihogweni. Siyozenza izono ngoba uthanda inhliziyo zethu. Kepha-ke uNkulunkulu sewasiseza wasigqokisa ingubo emhlophe. Bese sikulindile masila sihlangana nje silindele ukuthi asilengise ezulwini lakhe. Asiphe nezinto ezinhle. Njengoba ngicela nabantu balelizwe sithi masihamba baphumelele yonke into abayifisayo. Ilibongele futhi lelizwe laseMozambique. Ubashelwa uShembe namanazareti asohlezi. Ngibongela uhulumeni welizwe ukusemukela ngezandla ezifudumele. Sibongela umbutho wamaphoyisa-ke ngoba umbutho wamaphoyisa uwona wasihlangabeza lapha eBotabili. Wazozosibeka lekhaya. Noma sesihamba ezinye indlela kuhlezi unathi usiphelezela. Naye izolo busiphelezela. Engathi uNkulunkulu ngababusisa laba bantu. Engaze ngibonge bonke abantu abakude ngeke omakhelwane. Omakhelwane laba ngibonga kakhulu. Ngento abasenzele yona. Ukuthi sinendawo yokuhlala kodwa bakwazi ukusikhoselisa emagcekeni emizi yabo. uNkulunkulu waze wabusisa. Anazathi alelizwe cha ni strong kakhulu yini. Ani strong. Akekho umuntu ongahlala 34 years. Elinda uShembe. Engalahleki ithemba. Elokhu ethandaza ukuthi uShembe uzasikhumula. Ukholwa wena ubonile kuseyinhliziyweni, akubona ukholwa nje ukugqoka kwemhlophe. Nibona amanazareti akade njani bekusalungiswa indlela lohambe sohamba ngayo. Ngoba phela le nto akuyona eyami njengoba ngiphambi inabanikazi bayo. Bebesalungiselela mina ukuthi ngihambe kahle njengoba ngihambe kahle ngangavinjwa yedwa waze wafika la. Lolu hambo-ke alihlelwanga yini, kodwa lahlelwa uNkulunkulu baleli bandla qobo lwabo. Ukuthi siyofika isikhathi la iMozambique iyokhunjulwa khona, namhlanje sikhulule iMozambique. Mfundisi lapho iliphi
1 verse 3. No 4. Oh, Jesus. Oh, Amanda. Jesus.
kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngesikhathi zonke ekunqusikeni kwami konke ngani nonke. Ngezikhathi zonke enxuseni kwami konke ngani. Nginxusa ngokuthokoza. Ba. Ngezikhathi zonke enxuseni kwami. Kwami konke ngani. Nginxusa ngokuthokoza. Bengihlale ngikhumbule umuzi waseMozambique. Kodwa singazi ukuthi siyofika nini, siyofika kanjani. Kodwa wena-ke uNkulunkulu, mina nginoNkulunkulu engihamba nabo. Okuyibona abangenzisa izinto, mina ngisithombe ngimile phambi kwabo, ubona abangenzisa izinto. Uma ngabe mina ngibona umuntu ehamba nge-wheelchair, ngiyangicaba kodwa Nkosi yami. Ngikala nje ukuhlala isihlalo bezosukuma abantu. Ngaxa-ke ukuthi kuzothiwani, kuthiwini, naba sebefikile. Basho ukuthi angihambi ngedwa. Izwile nje umfundisi ethi ababone into eyibonayo ukuthi bekhona amadoda ade ngilandela. Injalo le ndaba chawo. Namanje-ke nazo sokusathi angihambi ngedwa. Mina ngiyamgqolozela nje umuntu bese sukuma kwishiwe bese kubona usebenzile omkhulu lokho kuba. Shebe banazaretha ukuthi umkhulu ilanga siyakaphikiswa thina la emhlabeni. Kepha ezulwini masicela into seyithola asiphikiswe ezulwini kodwa emhlabeni siyaphikiswa. Kunabantu abebengafuni size la eMozambique. Nabantu abade bengafuni siye lapha izolo. Kodwa-ke siyile lapha izolo. Ngoba mina ithemba lami linye. Umgodi wami olingana mina. Ufuthi ngibulala ngesikali uyobe sesanecala mina ube sengiphumule. Angeke kuloko. Nakengozi nje. Sobathi ukwenzeni. Akwenzekanga lutho-ke izolo. NaseMozambique siyahamba ngomsombuluko sesihlale kahle nani isiphethe kahle. Akukho obuhlungu. Akekho khona ukuthi ulahlekelwe kulabantu ezihamba nabo. Abantu balelizwe basiphe uthando olumangalisayo. Siyobuye sifike futhi ngesinye isikhathi sinivakashele kodwa kusafanele kube khona izinto enilungisayo. Amen. Ngoba iqiniso lithi awukuhle uma uyinazaretha ungabi nalito kodwa. Kepha uyolala emzini womuntu. Lo umuzi usungazi ukuthi kwenziwa baphila inhlobuni, baphila uNazaretha baphila inhlobo. Kodwa ngeke ngadekela nabo ngoba nje ukuthi basivamisile. Phela uma uhlupekile ngisho etoilet ungalaliswa khona. Kodwa-ke uNazaretha ala eMozambique anifunele indawo ethe xaxa. La madoda engihamba nawo mina abathimbo. Akathi uma eseyiphethe lesimbobo uthi uma usondele eduze kwalelo bhoko athi wena masondele. Uyaphi
abantu bakithi manje abantu uma uwahlala semzini abantu ngihamba kanjani umdlalo ngiyamcelela-ke nihlangane bantu baseMozambique nithole indawo nakho umuzi omuhle nendawo eyokwalela amaNazaretha. Sijabule ngoba silamaNazaretha ngoba silethe ukuthula, silethe ukuhloniphana, silethe nokuthandana. Sizomcelela uNkulunkulu ukuthi aqede izimpi kulelizwe leli. Bese lethisela iy'busi saliphe ney'nhlanhla. Bese sichithele leli dimoni umkhulu wami akhuluma ngalo. Wathi wobuye sizolungisa, sizolwa nalo namhlanje. Ngicela nje lidede dimoni bakhuleka abantu balelizwe babe nayo yonke into abayifisayo. Umuntu uyalibuka lelizwe linothile kakhulu, linothe kakhulu lelizwe. Ngifisa ngathi ngibuya ngesikhathi isikhathi ngifike senihamba ngey'nto ezinde zey'moto, inemizi emihle, inayo yonke nje into enhle. Ningavumi-ke bantwana kaNkulunkulu usathana angene phakathi kwenu. Ningahlukani, nihlale nihlangene nibambene into eyodwa. Ngoba usathana akayifuni into enhle. Uyabona abakhulunywa ngento enhle uyashintsha usathana angene komunye wenu. Shubayeli mayicela imali yokwenza into ethize athi hayi ningamniki imali lokho uzoyidla. Umnikelo ongasunikelile ungawusawubheka ukuthi udliwe noma udliwa ngacala lakho lelo wena unikelile icala losala loyidlile. Bengivele nginothando lwenu bantu balelizwe. uShembe ubathanda bonke abantu ngokulinganayo. Amen. Ngiyamthembisa ukuthi konke engizocela kuShembe ngiyacela ukuthi uShembe banibukelise bona. Esandleni sakhe uphethe inqwaba izinto, uphethe ingane, uphethe imisebenzi, uphethe ukuqeda ukuhlupheka emizini yabantu, uvikela abagijimisana ney'moto, wenza yonke nje into ongayiyi. uShembe nje wela eMozambique akakhona ke eMozambique, isiqu sami eMozambique. Injalo le ndaba. Jehova kithi ebuhleni. Ngiyezwa bengihlale nithi uShembe anisamazi senazi uShembe womoya. Ngoshiya lo yimini uShembe lo womoya bahambe nawo la uyofikile. Sinqobile.
mosquito wakho ngophansi ngaphezulu sihamba manje simhlulile mosquito ayenza ngalutho njengoba-ke sekuya ngasemaphethelweni njengoba sesihamba ngomsombuluko ngiyacela-ke iphume ibatshele ngoShembe ukuthi uShembe uyindlela uShembe uyiqiniso uShembe uphila babuye bonke abantu bathi ngomhlophe washo baba omkhulu wathi omkhulu mase bembeka endlini yakhe uzungabeka ukhonkolo ungafaka ukhonkolo endlini yakhe yokugcina phezulu ufuna ukumila awumboze umhlaba ngiyabona sewumboza ibali munye-ke eManazaretha la eMozambique ithandane nihloniphane ngey'khathi zonke nibambelele kuNkulunkulu ngokuyanithanda yamdabukela umuntu ongakayiboni lento ukuthi uyibona abakuthiwayo yabona sifikile la abantu bayibona lento abayibonisisa abanye kodwa ngesikhathi futhi uyayibona ukude eThekwini uhamba ujaha uShembe susuka la umyekela ngiyacela-ke bantwana kaNkulunkulu nize ningasuki kuye ngoba naye angeke aze anilahle uhlala nani manje naphakade inkonzo yethu isihlabelelo samakhulu 211 211 sicela umbangeli unjani sibakhona lapha ekhaya sona sihlabelelo inkosi umbusisa
ezasekuseni 035 2300 078